Let's Africa TV updates sawubona mbokeli ngiyakubingelela igama lami ngingusinenhlanhla. Amazwe omhlaba okubala nelakuleli Ningizimu Afrika athole kanzima njengoba ke sekubalwa izinsuku ukuthi kuphele unyaka ngoba awazi ukuthi igciwane leCovid-19 eselivele lashintsha ulazenza iOmicron lizosiphatha kanjani. Lolu hlobo lwegciwane luhaqa abantu abaningi esivinini kanti kumanje izwe ke lisesigabeni sesine sokuhlaselwa iCovid-19 futhi kusekuningi abantu nomosasayensi abasakufunayo ukuthola ngalo leli gciwane. Kanti abaningi bathi banethemba lokuthi ke angeke lube namandla kakhulu ngoba abantu abaningi bagomile kanti futhi abanye abantu ke bakulo lelizwe bamanqinqa ngemigomo ngoba ukuthi umgomo kuthiwa ke wehlelwa amandla emva kwezinyanga ezithupha umuntu egomile bese kudinga ukuthi ke agome ngomunye nokwenza amandla okubuzwa ngokuthiwa i-booster shots. Kuseyinkinga ngempela ke yona into esayi challenge kakhulu kodwa sethemba ukuthi ke abantu zoqhubeka bazinakekele. Masiqhubeka phambili ikhulu ke zeParliament okubalwa khona uBheki Cele kanye noNkosazane Dlamini Zuma baxwayise abantu baseNingizimu Afrika ukuthi bahlise uphuzo oludakayo. Zibukele ama-video akade bekhuluma kuwo. Ake siphuze utshwala ngendlela. Ake singaphuza utshwala ukuthi uphuzele ukuthi uyoza udaka ungazazi igama lakho. Ake siphuze nje kahle. Singalwi ngoba ilokulwa okwenza kugcwala ibhedlela. Ke sibe nokuthula nje noma siphuzile.